Usuke usekhona abantu ongakathandi ungafuna ukuhlangana nabo. Anyway, it's finished. You can take that one. Engingabafuni. Mina ngithe uthe khona abantu ongathanda ukuhlangana nabo. Wena usuthi engingabafuni. Oh okay, awubafuni kanti? Hayi vele. I don't think uyaqala ukusho kodwa lokho akushoyo ngiyazi ukuthi babuye bangazwani babuye kube right kubuye kungazwaniwe. Usho ukuthi nathi awubafuni. Hayi mama ngiyadlala hayi ukuthi ngibafuni. Hayi ukuthi ngibafuni. Akusibona bakho. Akubona vele abami. Pho ungazuza awubafuni bakho yini? Akubona bami. Fetch some water to wash your hands. Manje Okay, thank you. ukho right ukuthi uthi awubafuni ke kodwa. Hey mina sengikhathele like sengizoqina ngalamakhosikazi nje ukuthi fanele ngibathande noma ngingabathandi ngingangabafuni. Akukho right lokho. Oh hayi ngiyakhoxisa ke lapho. Noma ngaba awubafuni noma ngaba awubathandi. Uhlonipha kodwa uthi ba amakhosikazi kababa wakho. Okay. Yes. Ngamhlonipha kanjani umuntu ongakutshengisa ukuthi uyakuhlonipha nawe uyakuthanda ngeke ukwazi ukwenza lokho kufanele phela kube 50-50 umuntu akuthande nawe umthande akuhloniphe nawe akuhloniphe so uma bengakwazi ukwenza lokho nami ngeke ngikwazi angeke ngihlale lo sositele ukuthi ngikwenze lokho Ngizocela uyeke kwi family trip. Wena mama ungayi mina Uzoqhathanisa nami? Cha ngiqhathanisa nawe sengiyakusho. Wenza njani? Okay. Okay, qhubeka. Mina ngizocela uye ngoba izingane ziyathanda ukuya kuzona izingane. So manje ungayi nami ngingayi uthini ngezingane? Ufuna nezingane ezingayi?